Ngiyibole. Yini igama laleyo ntaba? Oh, iyona inhlangakazi le. Oh, dang. Mantobela ngale ngaphesheya. Okay. Ngiyibona nanso kade ngifisa ukuyibona kwayona. No, ngiyabonga. Nansi inhlangakazi. Yey. All right. Ngasolo ukuthi kulezi intaba so iyona elento zinhlangakazi le sibona yona. Yay, now we seeing that mountain. KwaShembe inhlangakazi. All right. Is this where we make a prayer then? Okay. I better make a prayer. So in this prayer that I'm making ngithi mina ngiyawuphikisa umoya wakwaShembe ngoba usihluphekisile isizwe. Ngiyazi ukuthi amazulu akithi acabanga ukuthi indlela elungileyo futhi baningi abantu abakhonza kwaShembe abanobuntu futhi nabalungileyo. Kepha iqiniso ukuthi umuntu olungile ngokwezwi kaNkulunkulu yilo owenza intando kaNkulunkulu. Ukwenza intando kaNkulunkulu kuqala ekutheni samukele uJesu njengenkosi nomsindisi. Intando kaNkulunkulu iqala lapho. Manje uma sibiza amanye amagama ngaphandle kwegama likaJesu kuyisono lokho kuNkulunkulu. Alright, thingile umuntu omdala ahloshe. Sibiza elinye igama ngaphandle kwegama likaJesu yisono esikhulu. Yilesi ke sono ngathini esiphetha ngokuthi sisilethele le ndoda okuthiwa umphiki uKristu. Okubiza elinye igama uMuhammad waqala ewumphiki uKristu vele namanje iIslam inkolelo yokuphika uKristu. Ingakho behlezi beshumayela ngathini amanga noma iziphosiso zokuthi thina amaKristu namaJuda singabaqamba imanga abahlanekezela izwi likaNkulunkulu ngoba bebalekela nje leli gama elithi Jesu sisindiswa ngalo. So from the very inception iIslam is an antichrist religion. Manje nala kwaZulu wathi uNkulunkulu ethi usilethele isibusiso sokuthi sikhululeke. Alright, uJesu yindodana kaNkulunkulu okhululiwe, yindodana ukhululiwe isibili. uJesu yakhululana economically, uJesu ngokwengcebo yakhululana ngokomphefumulo, uyakhululana uJesu ngokwesimo sonke sempilo, yakhululana ngisho nasemajele wamkhipha oPeter noSilas beboshiwe. uJesu uwumkhululi. Wathi uJesu esilethela isombululo kulabelungu abahlanekezele iqiniso lakhe besebenzisa iBhayibheli lakhe ukuthi bathumbe izwe lakithi. uSathane ke wase esebenzisa ukulunga kwesintu waqhamukisa uShembe oye wahlanekezela inkolelo yobuKristu. Ngingabasoli abantu basemandulo ukuthi bakholelwe uShembe ngoba uma uzobona umuntu ophethe igama elithi Jesu ekuthathela umhlaba ekubulala ekudubula bese ethi uthando lukaJesu, leso uyabona ukuthi kusho lo Jesu wabelungu ngoba nako abelungu bayadlondlobala bayaphumelela noma sibashaya siyibaningi bona beyidlanzana bayashaya. So cha, ukuthi nje uNkulunkulu wayekhombisa ukuthi amandla asegameni eliuJesu hayi ukuthi ukade elwela abelungu. Okwethu ukuthi sisebenzise lona lelo gama ke ukuze uNkulunkulu asilwele kulabantu abebala abawuhluphekisile umhlaba wakithi namanje abaletha izifiki endaweni ukuze befune ukureplace abantu abama-Black South Africans ezweni lawo. Manje ngiphikisa ke leli gama elilapha kuleya ntaba leyana mayibuyele kuJesu, kukwaJesu la umhlaba ngokaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo. Uyena wawusekela phezu kwezilwandle, uyena owawumisa phezu kwemifula. Obani oyakubalekela kuphi? Entabeni kaJehova na? Obani oyakuma endaweni yakhe engcwele na? Yilo nezandla ezingenacala nenhliziyo ehlanzekileyo. Alright, ongaphefumula umphefumulo wakhe emangeni nongafungi ngenkohliso. Akusilo igama esilinikeziwe leliya ngiyaliphika ngegama likaJesu othi ngisebenzisa right hand. Akusilo igama esilinikezwe leliya isizwe samaZulu ngiyasixolisela kuNkulunkulu. Sinikezwe igama eliuJesu.
zonke izizwe zomhlaba zinikezwe igama loJesu, ilona elikhululayo, ilona elisindisayo. Ngiyakuphikisa Nhlangakazi, ngiyakuphikisa yonke imikhuba eyenzeka esibophile yasenza saba ngaphansi kwabelungu, jasise ngaphansi kwabelungu. There are millions zabantu abakwaShembe bonke basengaphansi kwentando yabelungu, ngoba uShembe akakhululi, uJesu umnikazi womhlaba. Ngakho ngibuyisela isizwe sakwaZulu kuJesu. Jaya isizwe sihlangene esandlwana namhlanje, khangelana-ke ngithunye ushuthi umoya oyingcwele ukuthi ngibe mina-ke la endwedwe ukuzokhansela okwenzeka kuleli sango ukuze kubuyisele isibusiso sakwaZulu kumaZulu. Buyela mbuso wakwaZulu kwaZulu. Ngibuyisela ubukhosi bakwaZulu kwaZulu, i-altare eliyisihlalo sobukhosi bakwaZulu ngilibuyisela kuJesu Kristu. MesiZulu makabuyisele isihlalo kuJesu Kristu. Uma engakwenzi lokho, uNkulunkulu makasivusele isilo esizokwenza iqiniso, sibuyisele isihlalo sakwaZulu kumnikazi wamaZulu onguJesu Kristu, manje naphakade izibuye, inkosi uJesu Kristu. Amen.